Sicela abathandekayo sivule incwadi yabaseRoma sahluko 1. O bayethe o senwele o wanyetwa pele lo verse 16, 17. Egameni likaJesu Yesu ufundele nje kuqala loNkulunkulu. Funde verse 16 no 17. Ngegama likaJesu Yesu, amen. Incwadi yabaseRoma kuqala verse 16 no 17. 16. Ngokuba nginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, ube insindiso kulowo nalowo okholwayo, umJuda kuqala nakumGreki. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ekukholweni, kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Laba sifunda khona abathandekayo, sifunda ngoApostle Paul uma abhala lencwadi yabaseRoma
uyibhala lencwadi usekuhluphekile. Haleluya. Uyibhala usekuhluphekile noma ke uboshiwe ngendlela ayiboshwe nayo. Ngenxa ke ukushumayela ivangeli lika Jesu waseboshwa. Haleluya bathandekayo. Uma eboshwa wasekhuluma lamagama. Wakhuluma lamagama okokuqala fundele sabe. Verse 16. Yeah. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ivangeli bakithi lasikhulula. Langikhulula nami ezonweni zami. Ngihlala ngithi i-right. Njengoba abanye behlala becabanga ukuthi ba-right. Kanti abekho right. Hallelujah. Sokuthi uNkulunkulu uyambekezelela umuntu ngoba uyamthanda. Uyambekezelela uNkulunkulu umuntu. Nathi ukuze sibenze wasibekezelela uNkulunkulu anazingwethu. Noma singathi siyazi thina sinakaphile. Ukuhlakanipha kwethu akulutho uNkulunkulu. Ngasindiswa bakithi ngasonta unyakotho. Ngenyaka olandelayo ngasenginikele enkosini. Ngasiyona kwaba ngena yavangeli. Ivangeli ngelika Jesu Kristu. Ngelika uNkulunkulu. Ngelika Moya oyingcwele. Anginamahloni ngavangeli. Nginasibindi sokushumayela ivangeli. Uma ubukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Bukela ivangeli. Alisho ke ukuthi thula. Alisho ukuthi thula. Uyamtshela nje nomuntu oseduze kwakho emsebenzini osebenza kuwo. Khuluma nje kancane. Noma ke umeme memele enkonzweni noma uthaka akahambe aye enkonzweni. Yesaba lendaba ukuthi ayinkonzweni noma yiphi. Ayinkonzweni noma yiphi. Ngaphela siningi lezi inkonzo. Esinye zishumayela uJesu. Hallelujah bathandekayo. Anginamahloni ngavangeli kaJesu. Anginamahloni. Ivangeli likaJesu olimukelayo. Hallelujah. Ngaleli vangeli uphepha ezintweni eziningi. Nkosi yami ngaba ngikhola ngabe kade ngafa. Indlela bengingayiphatha ngayo yayingahluka. Abantwana bami abaningi bahamba emhlabeni. Kodwa sengibatshalile
fanele ukhulume, fanele ulikhulume. uNkulunkulu ujathusa kulokho ukuthi somamukela uJesu sosindisiwe, uyinkosi empilweni yakho, sofunction manje ufunction fayifaneli olitholile. Iphilisi ngeke uginga nje bese liyathula nje. Uginga iphilisi bese liyakwenza noma liphilisi ngoba physical bathandekayo sisenyameni, lenyama iyagula lenyama, kodwa emoyeni wakho uhlale uphile emoyeni wakho. Haleluya. Kubeka sabe lingamandla ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu lalifamele, lingamandla kaNkulunkulu. Asiwe nje abazali bethu, asiwe bobani, kodwa lingamandla kaNkulunkulu lalifamele. Umonikatila lalifameli umenesibindi Nkosi yami MC afelathi esingena bazofakaza eswazina nasi noma kwakunjani kwakuthi MC bayebiza abazofakaza kuvela kusukuma inqwaba yabantu asukelane aye nanda kena yafanele tholi izinto uNkulunkulu amenzela zona. Kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu amenzela izinto ezinhle ungaboni phambi kwabantu. Amadoda ungaboni phambi kwabantu, akukho la ufakaza khona, ufakaza phambi kwabantu, ufakaza phambi kwabazalwane. Yena ukuthi khona intafanelo laphakathi kwakho, akuvumi uba uthule. Paulo wayebizwa ngokuthi Sawuli, wabuye washintsha waba nguPawulu, washintshiswa ukuthi sowumzalwane, sowumntwana kaNkulunkulu. Haleluya manqwele, sewumntwana kaNkulunkulu, ukhuluma izinto zikaNkulunkulu, akakhulumi izinto zethu la, kodwa wayekhuluma izinto zikaNkulunkulu. Yingakho wena lesisibindi sokushumayela leli vangeli. Yingakho eselosipha nomzalwane ehlanganyela ukuze akhule emazini uNkulunkulu. Yazi ukuthi uma ungahlanganyeli awuthuthuki indawo, akukho la uthuthuka khona.
Yebo khona yeze enkonzweni. Nkosi yami kuze kuphele iminyaka singakwazi. Kuze kuphele inyanga singakwazi. Kanti lokufakaza kwakho lokuvela phambi kwabantu lokwenza inkonzo yakho siningi izinkonzo ezikhona ebandleni. Kubeka sabe kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. Kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. uJesu uyinsindiso. uJesu ngumsindisi. uJesu uyasindisa. Ukuba indawo nalawo okholwayo. Okholwayo indodana ulo uphila. Okholwayo indodana kumJuda kuqala nakumGreki, ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uzakuphila ngokukholwa. Kuba bonke abantu abamukele uJesu, uNkulunkulu uvula izandla. Nanamuhla uvula izandla uNkulunkulu. Ulindele abantu abangasho ukuthi Nkosi Jesu yizakuwe nje. Yizakuwe ngisoni. Yizakuwe nehluleka. Yizakuwe njani? uJesu afika thathe. Ube umntwana wakhe. Omukela ivangeli. Hallelujah. Awufunda verse 17. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo. Ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo ivangeli. Ukulunga kukaNkulunkulu kuvezwa kulo ivangeli. Hallelujah. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo. Khuluma ngevangeli la. Ukuthi wonke umuntu akathathe uJesu aphephe engozini yokufa ukunaphakade angena kuphileni. Ngamukela uJesu abe inkosi sosekuphileni. Sosekuphileni. Hallelujah. Adela sabe. Kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni. Kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni. Kukhulunywa
Haleluya. Uvela ekukholweni uyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ukukholwa. Ungesabi nawe njalo endleleniyo ya ungesabi nawe njalo endleleniyo uphephe esitweni esiningi. Ivangeli likwenza ube namandla okuqhubeka, njengoba sikholwa thina, ikholwa mina, ingoba kunamandla engatholayo uNkulunkulu. Haleluya. Kaze ngicela uzela ngaphambili uzothandaza bathi. Kodwa ivangeli uma nilamukela, laba bangalimukela ivangeli linamandla okukusindisa ezonweni zakho. Ungahamba uphila nje ucabanga ukuthi awunasono. Haleluya. Ucabanga ukuthi awunasono. Haleluya.